Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwela eithonga ngomhla ka-8 December. Hayi-ke guys, uPhinda bamane benza inhliziyo yakhe encibile kanje ngerama, njengoba nje phela uZama esegcine esevumile ukuthi bathandane. Ayi, usho kahle uZama ukuthi yabona akekho umuntu ongi-understand-a okudlula wena Phindo kuhle. Eyi, Phinda-ke guys, wamane wabona ukuthi yabona-ke ekugcineni useze wayithola le nhliziyo kaZama kade ayizingela. Usho kahle ukuthi kodwa awukakhohlwa ngendaba esikuxoxile izolo. Eyi, waqala washintsha ebusweni uPhinda. Wathi yiphi konje? Wathi hayi bo, ngisho phela le ndaba kaMbali. Wathi hhayi, kanti angikakhohlwa. Phela uyazi nawe Zama ukuthi nanoma yini engajabulisa wena, hawu mina ngingayenza kalula kabi. Kumele ngimunqume ngisho umqala manje uMbali, ngizokwenza lokho. Ayi, uZama guys, wamane wamqabula kakhulu kunakuqala uPhinda. Ebona kahle ukuthi yabona-ke manje amaphupho akhe okugudluza uMbali asezofezeka la. Guys, kontanzi-ke bake babuza ukuthi hayi bo, uphi uPhinda? Uba useke wabona uPhinda namhlanje. Yeyi, kanti abazi ukuthi ubhuti ugoyile laphaya ekamereni likaZama. Baphume kanye-ke ekamereni guys, bayodla-ke i-breakfast. Kodwa uMamFaith ubelokhu babuka bobabili ebona ukuthi hayi mani, ngathi khona okushaya amanzi phakathi kwala bantwana bobabili. Kodwa-ke uMpangazithi-ke benomfaba uMduduzi bebenganake lutho nje. Yazi kodwa isimali sikaZama benoPhinda, hayi bekubonakala ukuthi hayi mani, kukhona le nhlansana yothando abazama ukuyivukuza. Guys, umane-ke wamdonsela eceleni-ke undodana wakhe uMamFaith washo ukuthi eyi ngeke, Phindo kuhle, qhubekani ngawe. Yazi kunale necklace lokuyigqokile, ngiyazi ukuthi awunamali mntanami, le necklace iyabiza. Iphumaphi? Wathi ayi ma, mosuloku ngibuza imibuzo eminingi. Wathi uyinikeze uZama le necklace, Phindo kuhle? Wathi eheni. Wathi yini indaba? Ungangitsheli ukuthi senathandana noZama. Ngifuna wazi mfana wami ukuthi lo mntwana loya kukhona phezu kwako. Angeke nje uZama athandana nawe wena. Kukhona into ayifunayo kuwena. Ngitshele, niplana nini noZama? Wathi kona ma kukhona esikuplana. Wathi ngishilo, bengazi vele ukuthi lo mntwana uyakusebenzisa wena. Hayi ngoba nakho kuthanda ngampela. Eyi, wabeqhamuka guys uZama. Wathi Phindo kuhle, bengicela bandla sithi ukuhamba kancane solula iy'nyawo. Eyi, uMamFaith wacasuka kakhulu ebona kahle ukuthi indodana yakhe la bayenze silima straight. Ufikile-ke uZama laphaya, hhayi odwa ukudla ugirl. Kodwa ebona ukuthi uPhinda ngathi useshintshile, akaseyona lo Phinda kade ewuyena ekuseni. Wathi hayi bo, kwenzenjani? Utheni uma wakho? uPhinda wamane wathula. Wathi hayi bo, ngiyakubona phela ukuthi awudli ngisho ukudla. Yini le uma wakho ayishilo? Wathi hhayi akashongo lutho. Wathi lalela la Phindo kuhle, indaba manje usungenwa amanzi amadolweni yini ngale ndaba yokubulala uMbali? Wathi eyi cha, ukuthi nje yabona yona akusiwona umsebenzi olula loyo. Wathi Phindo kuhle, ngifuna wazi ukuthi mina ngikhethe wena ukuthi wenze lo msebenzi ngoba ngikuthemba. Wena kuphela umuntu engikwazi ukugunyuluka kuyena, ngimtshele iy'mfihlo zami ney'nto ey'nkulu ngempilo yami ngoba wena ngiyakuthemba. Wathi cha Zama, angishongo ukuthi ngeke ngiyenze mina le nto le. Ukuthi yabo uma kumele wenze le nto le, kumele umlandelele kahle umuntu. Umbone ukuthi uyaphi, uhamba nobani, ngasikhathi sini. Awumane nje uthi gubudu ebese uyayenza le nto le. Kumele ngiqale ngicwaninge yonke impilo kaMbali. Ngibone ukuthi uyaphi, ngimbone ukuthi ufika ngasikhathi sini, yonke le nto idinga isikhathi. Futhi yabona nje uMpangazithi naye uyayenza le. Wathi musuke uliphatha igama lalowo muntu. Ngikhethe wena mina, hhayi uMpangazithi, awufani wena nobaba, wena uphindo kuhle, awuyena untanzi. Uyazi ukuthi ngithini kuwena? Wena unamandla okudlula untanzi. Yingakho ngikhethe wena ukuthi wenze lo msebenzi. Ngikuthemba wena, yazi? Futhi ngiyazi ukuthi awulona igwala. Usiyigwala yini wena Phindo kuhle? Athi angisilona igwala mina. Kubonakala nje guys ukuthi uZama ufuna kona ukuthi amuphe isibindi uPhindo kuhle ukuthi awenze lo msebenzi. Angaloke njalo alalele uma wakhe lo sezama ukumvimba manje. Akalalele yena uZama, hhayi uma wakho Faith. Hey guys, uPhinda-ke akavaze sapholisa amaseko mese uZama esemncoma kangaka ethi akalona igwala. Umane nje wahamba ufuna ubhuti ozomnikeza ibhomu. Imagine guys, ufuna ukuqhumisa uMbali ngebhomu. Umtshelile-ke lo bhuti lo ukuthi le bhomu uzoyicupha for 60 minutes. Omnikeza ne-remote. Wathi yabona le bhomu le, uzothi uma uciphaza leli bhathini bese-ke iyaqhuma. Imagine guys,
kuthiwa akamgqokise yona uMbali le bhomu. Manje-ke angazi ukuthi uyobemthole nini, kuphi ezemgqokisa le bhomu, noma uzoqala amdake yini uMbali angabi conscious ukuze phela angamuzwa amgqokisa le bhomu, mande-ke aciphaza leli bhathini. But uyena uphinde waziyo ukuthi le bhomu kahle kahle uhleleni ngayo. Guys, kwaze kwanzima impela, beze beplana ukuyiqhumisa ingane yabantu ngenxa yendoda. Yeyi guys, kunzima. Akupheli-ke lapho, ngapha-ke uSanele-ke yena nje uhafa kwasana emsebenzini. Uhafa kwasana emsebenzini, ufuna into yenzeke ngesikhathi afuna yenzeke ngaso. Uze wamkhuza ubaba omncane wakhe washo ukuthi ngeke mfana, musa-ke manje ubhodlela kwabanye abantu. Ungathi mawucikwe indaba zasekhaya bese uyikhiphela emsebenzini. Wathi baba omncane, ngiyasebenza la. Wena ukhamiseleni lapho? Wakhamisa wena? Ngithe ama-invoice ngiwafuna la njengamanje. Hayibo guys. Kuthe kusanjalo kwabe kufika udadewabo u-Ayanda. Wathi Ayanda ufunani la? Wathi ayi ngithi nje bhuti angizokubona ngoba ngifuna ukuxolisa kuwena. Wathi uxoliselani konje? Wathi mina phela ngangiphoqa uBanele ukuthi angahambi ngoba ngangibona kuyisimangaliso ukuthi usaphila, ngathi akahlale nathi isikhashana. Ngangazi ukuthi nawe la uphukhona kuyahlukumeza. Ngiyaxolisa mfowethu. Wathi hhayi ungakhathazeki wena Ayanda, akusilona iphutha lakho leli, into zabantu abadala nje, wena phuma kuzona. Wathi-ke mina into ebalulekile kumina ukuthi ngithole uMbali, ngifuna uMbali abuyele back empilweni yami. Wathi eyi angiboni kuzokwenzeka lokho. Wathi ukushiswa yini lokho Ayanda? Wathi eyi ngeke futhi lutho bengaqondanga ukusho lutho. Wathi khuluma salusa ukhuluma. Wathi ukuthi uMbali useqomile. Wathi he? Wathi uqome iphoyisa elibizwa ngokuthi uMandla Mchunu. Wathi ini? Wathi yebo bhuti. Hayibo, waqhaqhazela guys, wavevezela ubhuti. He, uthe suka lapho waqonda ngqo kuMbali, wamfica kahle lapha esitolo. Wathi wembali. Wathi uMbali kwenzenjani Sanele? Wathi uqomile wena he? Wathi hayibo, uthini manje? Ehlisa umoya musu ukukhuluma kakhulu. Wathi ngehliselani umoya? Waqeda umdonsa ngemingalo kabuhlungu rough guys. Wathi ingakho wena ungasafuni ukubuyelana nami angithi? Usuqoma iphoyisa wena he? Ulele nomchunu wena he? uMandla Mchunu. Athi eyi yabona nje iyona yonke lento ebanga ukuthi ngingafuni ukubuyelana na. Angazi ukuthi kungani abazali bami bengiphoqile ukuthi angibuyelane na. Buka nje indlela ongikhanca ngayo, ungikhanciswa kwenja. Yazi-ke uMandla Mchunu ithi ngikutshele, wayenawo amandla ukuthi angiduduze, wangisula iy'nyembezi. Wena nomfowenu niplanile ukuthi nihlekise nenze inhlamba ngempilo yami. He, nanibhizi niloko nishintshana ngami. Kwesinye isikhathi uyangithanda, kwesinye isikhathi uyangizonda, kanti uBanele lo omunye kwengesiwena. Manje ubufuna mina ngihlalele lokho? Ngikubona udabula impilo yami, ngikubona umosha impilo yami. He, okungcono-ke ngoba uMandla-ke yena wakwazi ukuba ihlombe lami lokukhalela. Wangibona ngudoti, wangicosha, wangisula iy'nyembezi. Wena ubulaphi ngaleso sikhathi? He, uyabona nje ngicela ungisize webhuti o-rich waleka amagwazi, uphume empilweni yami. Ungiyeke nginje. Ngithi ngithini kwena? Wabe sisuke emshiya kanjalo guys uSanele. Esemphoxa wamnemba, washiya kangalazi uMbali. Futhi angiboni guys ukuthi basazobuyelana ngoba phela naye bethi bandla uzobhodla emswanini uSanele, kodwa wamfica-ke ready girl, evele emoshekile empilweni, emosha uyena uSanele. Wamane wabhodla kakhulu kunaye, wamshiya ekhamisile guys uSanele, engazi nanokuthi athini ngoba vele nawe u-wrong. O-wrong ababili abamenzi u-right. Manje-ke uSanele usethi musu lokuhamba ukhuluma ngami uthi ngikumoshile ngoba nawe nakho busy ngethuba elincane nje umane waqoma. Usethi lalela, uwena isizathu sokuthi ngenze konke lokho. uMandla wangisiza, wangisula iy'nyembezi ngenxa yakho. Ayi, izothiwani-ke nje guys indaba? Ubani-ke sizothi u-right, ubani sizothi u-wrong makunje? Guys, avela lapha amazwelo namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwela 8 ngomhla ka 8